Amen. Ah, yeah. Izinto bhesheka ngayo kodwa nkosi yami ivela qhabha ngakho ngoba phela mina ngiyazi. Oh, mna ngihlala eThekwini kodwa la ngivakashile. Ngithola sengikhetha sacela ngibambe lakho ngibambe enhliziyweni yakho. Khetha njani khona? Angazi kodwa. Sorry, but before we go back. Bangibiza umakhelwane wami umuntu la engibanga abanye bangibiza umuntu omdala. Okay. Igama lami. Ngijabula ukwazi. Oh yeah. Mina bengingafisa ukuthi ngibe nethuba lokuthi nawe sike sambe siphilise yabo. Yabo yabo manje sambe siphilise ingoma zomzali yabo yabo kuningi ngathi nje. Hayi, ngiyaxolisa kodwa ngeke ngizokwazi. Oh shit! Ngihambe sengizela nabafana engingabazi. Manje sithi ukwazana. Ayikho inkinga. Friend zone. Hayi bo, ngabe ugele yini lo? Hayi bo, ugele angayenza le nto ayenzayo, enza le nto useqomile. Hayi bo, ugele angangigila yini angibukanise nabafazi bendawo ngoba ngazi ukuthi aqomile, ngazi ukuthi nje mina ugele ngazi ukuthi uyahlola ugele bese kuqala ukuqoma, sekuzoqala inkinga phela manje. Angiyazi mina le nto, ngizothini nje kubaba wakhe, ngizothini into engizoyithini ugele ngikubone ehamba nabafana emgaqweni, into engizoyithini nje. Uma anguma angumana. Hayibo ugeli, hayibo ugeli lowana, Jehova, hayibo, hayibo geli, geli, yini ehlala lana? Amen. Bathi igalofu. Igalofu ibafo. Kodwa leli-ke phela kunenjini yabamba nje. Manje kusho ukuthi kuzofike kube yimina la esitensini sami imama lami yonke niyabamba. Mase mina-ke mina ngibamba khona la ngemuva nisho ukuthi Amen. Hayi bafethu mina yilezi khazi zobumnandi sa 16 16 yeah irazo kodwa manje asikho-ke lapho-ke asikho bekuyinina la. Hayi lento yokuthi niloke nilengisile namadoda, nilengisile, ngeke madoda kuhambani. Siza phela ndoda, nginje ey'khathini zamanje khona kuthiwa romantic indoda, romantic indoda. Oh shit! Into eyiningi indoda yabo, kodwa uma u-romantic sekuba mningi kwaphela yabo yabo. Hayi lento yokuba ishimane nje nengangiyishimane mina noma mhlawumbe andiphathi 15, hayi-ke madoda izogcina ayi mase niloke ningibala isicebe manje la namaphoyisa ndoda salani kwamanje manje madoda ukhona loyo mthetho uqomoka. Thembele mina, thembele mina, ngeke uphinde ungibone. Ekuseni mjita ushayisise la manje. Ngabe bangibizela nini? Oh, ngiyezwa. Umbuso wakho mawufike kanti intando yakho mayenziwe. Hola, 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 bathi iqala. Kodwa ngiyaqala nje ukubona endaweni uqhamuka kayini. Yebo shumayelini. Hayi manje uba igama lakho. Sibane sikhanyisela ba. Ndoda ngoba ngathi ngiyakubona ngathi ngiyakubona. Kodwa esiphushayo yona la manje sikhona Ndoda-ke manje sikwazi ukuthi yini noma awuxoxela amase ukuthi manje yini noma manje ngoba ngikubona ngathi umuntu okuthi ungasehlengise. Manje sibani sikhona Manje mntana mugcina isazi intombi ayiyabheda mfana msuka hlangana namadoda ayisina-ke ubona Ekhuleka ujwayela kodwa mhla 16 vele sizoza. Ya no liyaqhathula ngisekile ngithekela uvumela. Sizule ngayo mhla 16. Awusho mfethu naye lo ngalawo ozogada nje mangikade manje kodwa vele ngizophethe isimanje. Ngiyabheda ngoba bheda yonke. Ayikho into elungile. Hayi. Ubonakala ezansi. Kona nje musha nandlela ezansi-ke kungakindlela ezansi. Yeah. Futhi siyakushiya. Ubethe thina into egcwele ekhululeka. Bakhona inkinga mjinja bathi Kanti ngathi izongisiza nje manje. Angisakuthemba kodwa. Wesibani ungakhohlwa kusasa ngo-8. Ungaloku futhi ugaba lapha. Lamadoda. All right, ngo-8 kusasa. Yosho.